ngeke guys. Nina show ukuthi AFCON isiphelile. Ngoba hayi. Uyabona le team ebeyidlala neArrows namhlanje. Hayi bo iSenegal phela le awukwazi ukumtshela ukuthi Kaizer leyana. iArrows nje iqhathwe neSenegal. Omane ngibabonile lapha. Hayi. Uyabona phela namhlanje le team ebidlala neArrows ibidlaliswa kweSenegal ngqo. Ha. Uyabona kwiAFCON ezayo akuthathwe le team ebidlala neArrows. Iyomele South Africa. Phela iSenegal ngqo le edle. iArrows angiyibrand ngokudliwa. Nami ngiyiArrows bengingadliwa. Ngidlala neteam. Yabona ke manje Kaizer kwamini ngithusile. Ikuyizinga leSenegal. Mangiyiqhathanisa no Man City sengiyithatha nqa. Ikuyizinga lo Senegal ke manje. Yazi ayibengithi ngibuka iAFCON ngqo.